I'm telling you. Ngiyamthanda udadewenu. Wena umuhle ngifuna uyovusa umuzi kababa. What you mean? I-vitamin. I don't understand what you're saying. Hayi, ngoyidumela ipotiyana nje. Uyibone the message ekusendele yona ku-WhatsApp? La kade uthi ufuna khona u-400 wenzipho. Yeah. Hayi, eh angiyibonanga. Okay. Siyacela ungipha u-400 okwenza inzipho. Ibo. Ey, ah Nkosi yami iyavuka lento ubuhlungu bendlebe. Ngiyobe ngiye ninike emakhaya kulo mama ohlolayo. Eyi yabo nje namhlanje kuleli langa khathi nje ngavele ngithola isava nomgoloko kwehle la esiphundu. Hayi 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 ngeke lalela it's over. Uthini? Uthi it's over. Uthini Jabulani? Ungijwayela kabi wena. Yazi ungijwayela kabi. It's over usho kumina, usho kumina lokho. Cha bengisho ukuthi it's over. Sengithola umsebenzi indlala it's over. Oh, oh. Ngiyakuthanda sithando sami. Nami ngiyakuthanda. Usebenze, usebenze. Elamonti. Hayi bo. Bafowenzani lana? Hey ngizobheka ofishi la. I-swimming pool lena. Slimming pool eh. Swimming pool. La kubhukudwa khona. Ofishi bala kubhukudwa khona. Cha nasengisholo ukuthi bafole indawo yenziwe ukuthi kubhukudwe kuphela. Njengoba ubona ukuthi nalamanzi awahamba. Eh bese ngizobadoba phela mina ngabe ngoba xhaphisa nophuthu. Eh yabona uma usungibuka ngala mehlo akho. Indaba nani? Awungize ngikubone sibali, lalela-ke. Angathi njalo ebusuku uma uzolanda lo sibangela umsindo le GTI lakho. I-GTI. I-GTI Madingile. Madingile ngibe ngihamba ngenyawo. Hawu ngiyaxolisa Jabulani. Ungidlulisela isitini lapho ngifuna ukuyinwaya. Incazelo Babhashop. Laba bafana bagundile. Double paint. Yebo Nambongolo. Ubona mngweleke lokho obuzele eThekwini la uzogunda namakhathi wensizwa. Yini lo menza yona la? Yebo wena ungenaphi nokuthi ngigunda amakhathi kanokusho. Ufuna ukuba nentombi wedwa ube yishwama. Igwani wena Uphume yoBloemfontein. Eh, wendoda. Ongigunde leya nto leya. Njengaleya, njengaleya. 1 hour later. Yeah. Eh ume kancane. Hey wemlisi. Kade ukhala nje la uthi angazi umngcwele kanjani. Wawusugunda into efana neyami. Uzokwenzani? Uhloye nami wena. Angigundi into efana neyakho la. Ukuthi wena ugunde into ebengithi ngizoyigunda njengoba ngiza la. Madoda la ekhaya mesikade siqeda kugunda sivamise ukuthi sishuthe so Uyacela noma Hhayi. wenze njani? Abengicela nje ya. Sizwe ngawo. Ya usukume wena. Ngizohamba nginyathelile lokho. Uthi ukuhlehla, uthi ukuhlehla. Yebo Nambongolo. Uyebo Nambongolo. Wona ngokubulala ngesibhaxu. Mana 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 bafethu kahleni. La kuzoshutha baqeda khona uzoshutha. Wena futhi. Wena njalo uma khonto eyenzakalayo nawe ukhona uyatholakala. Yini inkinga la kwena? Cha ngithi ngiyazama phela ukuthi ngimbuyise. Eh wakithi. Eh intami yami ibhlungu. Cabanga ukuthi ngilale kabi. Hayi ngiyayibona ikhathi. Sengithuswa ukuthi wena wonke. Hayi indoda kumele igunde amakhathi, kumele igunde imbungcula ngazi amashama ko America kwanje njalo. Usugunda ikhathi kodwa namhlanje. Lalela ke kusuka manje angiseyena uWC. Senguwu shama. Into esishoda nje ukuthi uwashe ivest khona uzonuka kamnandi. Usuyabheda. Ngokusineka nje nawe kancane seso offland. Sekumele ngibuye ku-discipline abantu. Discipline. Ngabe ngiyakubhokoza. Inkinga kuzosuke kumosheka ikhathi yami. Yeyi wena mfana, ibhuluku alihlala endaweni yalo noma uyinyela. Ah, ngitebhisile. Linyusa manje. Kwenza kwenzani lokhu? Lalela. Ngeke ngize ngizwe ngawe. Shuthi uzozwa ngempama. Udabula isinkwa. Naku lokhu. Yenziwa kanjani le? Yenziwa Oh. Ya wena. Ya nawe. Uyithathephi inamba yami? Hey nguwe ofonele mina nje. Wena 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 ngikuthandisisi wena. Nami angikwazi mfana wami kodwa ngikufuni. Ayisafunani. Uthi kwenze njani? Ngithi mina dabula isinkwa ngiyakwenyanya ngikwefuni. Wozokusho la lokho. Ngiyeza. Wozokusho la. Angazi kwakuthi uhlala lapho kodwa ngiyeza. Ngiyeza. Ngiyompa mfana wami ngudabula isinkwa mina wawe wena shayi wewe ngiyeza. Yazi nawe uya-eda nje ey'nkingeni zami. Ufunani nje la? Ngifuna lana. Ubani othe ngila? Uyazi wendoda, angiphathekile kahle la. Kusho bani ukuthi awuphathekanga kahle? Kusho mina yimi nje ongaphathekile. Uphatheke kahle wena. Cha lalela, uphatheke kahle wena. Ukuthi wena engqondweni yakho usuyitshelile ukuthi wena awuphathekanga kahle. Kodwa kahle kahle wena uhappy wena. Actually ujabule wena. Umfo kabani lona ukuthathelaphi lokho? Phakathi kwakho inside. Kahle kahle ima ima kancane. La kunento engidlayo la ndoda. Into ekudlayo. Iyangidla lento, iyangidla mfethu kubi. Angisakwazi nokulala ebusuku. Hayi cha ikudla ngempela lento. Mawuthi noma ususembhedeni seyikhona vele. Ishaya khona. Hey, ikudla ngempela. Hayi wendoda, kanti kwenze njani ngawe? Mina into engisho ukuthi lento ingidla ubusuku nemini, ebusuku uma ngilele inami la shaqa ingilandela ngemuva kuyona yonke. Cha phela mina ngizowena uthi akudla. Hamba la. Hawu besisakhuluma nje. Hayi ngizosukuma kulungile. Ngoba phela nidliwa nasebusuku nina. Kulungile. So bafo this is it. Sekuyisikhathi sami sokuthi ngibuyele res. Ngidlulisa ukubonga nje ngawo konke ongenzele kona mfowethu nalezo zinto lezo ongifundise zona kulesikhashana kade sindawonye. Sengoze ngikubone ngoJune. Oh, okay. Udabula isinkwa. Okay nje kuphela. Habi, hey we muntu wenkosi kanti ufuna ngenzeni? Noma ufuna ngikuphelezele ngikududule ngenkulu impama? Hayi, ungaziphakame lo moya mfowethu kulungile. Usale kahle. Wena khethela wakubiza umbetshe azodla lo. Angalokho esaba hayi akashayani ubhuti uyashaya. Ujwayele ithumbe hostel umfana. Umbetshe uyafuneka la kamashobane. Nkosi yami awubiza umbetshe nkosi yami uyafuneka. Umbetshe ujwayele ithumba angithi ngiyachaza. Ujwayele ithumba. Ithumba. Kodwa nkosi uzokushaya umbetshe. Ashaye mina. Ashaye mina. Ashaye mina uzoshaya wena phela mina. Mina ngizokubiza umbetshe mos. Umbizo lokwenza ashaye mina umbetshe. Yes. Mfana nimtapa kancane, bafana nimtapa kancane manje umkhetho. Yikho nje wayeka umsebenzi mbombo wena. Ubani wayeka umsebenzi? Baby uyaphi? Ubhebi wakho futhi. Hayi mfana. Baby. Udabula isinkwa.